90 exoshe nje. Mana akuvizwe ubani? Kade ngibuke ithi Uvizwe ubani mina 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 ngenze njani? Angivimbe umuntu mina athi ngisize umuntu. Nakho nje uthi ungangakhonjelwa. Uwena nje Hayi, unganqaphaza. Hayi vele, hayi vele, iyeke izoyibonela. Sikhona. Siziyiponsa. Hawu. Khona singemva Ngokuya kaye eCape Town. Sikhona. Ngokuya kaye eCape Town nje. Khona singemva kwayo. Lokhu lokushushumbisa isandla kwasigezi namanje uqala uxhawula ibhiliyoni yangempela. Hayi, sikhona singemva kwayo. Ibhiliyoni, ibhiliyoni yangempela ke loya. Loya loya. Eh. Yona bhiliyoni ke leya. Angazi phela. Angazi phela mina. Amagoguluhla baba. Hayi, unswempu kuphela ke loya la. Ubona into ngisho ukuma kwakhe ukuthi uyabona u-right. Yini nje babhiliyoni bese yapa bese thathe bese yapaka. Yini epakisa? Alamayipsonke. Le Alamayipsonke. epakisa igwili yini? Mhlawumbe uyazi. Uyabona nje ukuthi Ndaba ezinhle. Umzimba wokuphila udlala omabholoma nje. 55. Cha bona mawapakile impela khona. Ngeke impela ube Yilona. Leli funa ngathi Ngajabula ebashwe icorona, ngajabula, ngajabula. Hey, wasinde umuntu iqaqa. Hey. Wawuthi uyahamba. Hey. Hawu, ngeke sibulawe icorona thina, kade sesiphunyula. Thina saphunyula. Esexoxa lapha lapha uthi umhlangano lo ohlala ubanjwa lapha le garage wahlangazwa icorona ubathi ukade. Lahlangana phela. Akafihle lutho phela. Ethi wagcina lesixuku egaraji. Yona icorona yezindaba.